Mase uNkulunkulu. Mase bo. Ukuthi singelutho. Kodwa uNkulunkulu wakhe sikhumbule. Ngicela bandla kaNkulunkulu ningilekelele. Sibonga uNkulunkulu ngoma wethu esephakathi kwethu. Esenza ngaphambili. Hallelujah. Singazi ukuthi wena ukhona singazi ukuthi wena ukhona singazi ukuthi Jesus basebemkhiphile uJohana mehle nyama ndinondorobamba ephasi muzu yashutshwa uJohana mehlo awasekho kepha siyamuzwa uthi ngiyayibona indodana ukulihlele esihlalweni sayo sobukhona Jesus umsila wayo kwalisile ithembe oh Jesus amehlo awe ayawabhekeki athaphuka amalanga abili iphupha yakhe Jesus wena Johani amehlo nyama khishiwe kuwe lapho uyabona yebo sibona abantu benyama singabantu bakamoya amehlo kamoya fuliwe siyabonga My God, my God, my God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Siyakuzwa ukuthi ukhona kule ndawo. Hola Masaya. Siyakuzwa ukuthi ukhona kule ndawo. Shina maya rababa sekerebeseya. Okumnandi siyakwazi wena baba ukuthi uyasazi ngamunye wena baba wazi amagama ethu siyizimvu sedlelo lakho uyasazi nezidingo zethu uyasazi nala sivela khona uyayazi destiny yethu uyasazi baba wethu singakabi mikho kulomhlaba amasula evela sesazi baba ungomdala kulesokuphila kwethu bayede Nkosi amakhosi bayede nzulu yemfihlakalo wena hlala hlanganisa Nkosi
ubana ngamaphambi kwexesha ubana kufanele ukunyathela Yes, Lord Jesus. My God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ngokhulu kwithoba. Angithathelele ithuba bazalwane ke ngibingelele incekazi kaNkuluNkulu mama uLithuli nobaba uLithuli ngelihle igama lenkosi yami uKristu Jesu. Amen. Siyabingelela baba uNyombolo, baba uMthethwa, siyabingelela ngelihle igama lenkosi yami uKristu Jesu. Siyabingelela ezincekweni kaNkuluNkulu abaphathiswa bemfihlakalo zezulu ngelihle igama linamandla likaKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Sibingelele bonke abesifazane namhlanje abahlangene kule ntaba. Angaze ngibone umuntu ekhwela intaba abuye empty handed. Angaze ngibone umuntu mina onikela uqobo lwakhe lonke, anikele ingondo yakhe, anikele umsipha wakhe, anikele konke kwakhe, madada abuye entabeni kaJehova, abuye empty handed. Oh hallelujah. Ngibingelele isitshayeka sathane ngelihle igama linamandla lenkosi yami uKristu Jesu. Alabasaya angibingelela abantu abanikeza usathane inkinga ngelihle igama lenkosi yami uKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Wamninga uNkulunkulu kule ndawo. My God, siyambonga uNkulunkulu esivulela le opportunity ukuthi sizohlala ebukhoneni bakhe. Ngeshiya izinto zethu ezisibambezelayo, ngeshiya amasonto ethu asibambezelayo, ngeshiya ama-programs ethu asibambezelayo, ngesisa entabeni kaJehova, entabeni kaJehova. uNkulunkulu uyabonela. Shaya bosh uthi basayara. Thank you Jesus. Sizogijima nje siye ezwini likaNkulunkulu. Ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu umningi kule ndawo. Sizofunda incwadi kaLuke chapter number 2. Sifunde verse number 36 and verse number 37. Luke chapter 2 verse 36. Kufundeka kanje. Kwakukhona nomprofetikazi uAni, indodakazi kaFanueli, owesizwe sika-Aseri. Wayesekhulile kakhulu, ebehlalile nendoda iminyaka eyisikhombisa emva kobuntombi bakhe. Engumfelokazi waze waba neminyaka engamashiyagalombili-nane, engasuki ethempelini, ekhonza ngokuzila nangokukhuleka ubusuku nemini. Moya ongcwele, izwi lakho leli, My God, izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyadala. Namhlanje kuseni size kuwe malusi wethu omuhle, baba wethu onamandla, qashisa impilo yethu. uNkulunkulu wethu onamandla, wena uyadlula emehlweni ubheka inhliziyo elangazelele wena. Izwi lakho alikaze libuye lilambatha, izwi lakho baba alikaze lingawenzi owani umsebenzi opheleleyo. Siyabonga gcwala lensindiso yethu nasekuseni, sithi thatha ilungelo lakho moya engcwele ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen.
Ekseni bangcwele ake ngibingelele ngelihle igama lenkosi yami uKristu Jesu. Nangu uNkulunkulu embula izwi lakhe. Uthi uNkulunkulu babekhona abaprofethi ngalezi khathi njengoba namanje besakhona abaprofethi. Uthi uNkulunkulu wayekhona uprofethi ogama lakhe kwakungu-Ana, elithi izwi kaNkulunkulu wathi engangena nje emshadweni wangena intombi bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi naye wathi konke kuhle ngoba ungene kahle bekade eyiphethe kuhlale njengentombazane. Lithi izwi kaNkulunkulu after 7 years so Eli wahamba umyeni wakhe. After 7 years only wamshiya umyeni wakhe, wamshiya yedwa, wamshiya wakwashintshwa ngisho igama lakhe. Wangabe sathi ushadile kwathiwa she was a widow. Felokazi, lithi izwi kaNkulunkulu bangcwele esehambile umyeni wakhe wasikhethela ukuthi yena hamba yahlala ethempelini likaNkulunkulu ngoba wayezwile ukuthi uYesu uMesiya. Bandla likaNkulunkulu kulesikhathi we need to understand ukuthi ukhona uKristu Jesu noma inini uYesu noma inini uyabuya ezolanda ibandla lakhe. Lokho siyakwazi kodwa uthezwini lakhe akazi ukuthi ifini uzobuya nini. Uyena yedwa imfihlo nathi asazi. Sinjengo-Ana owayelindile ethempelini engazi ukuthi uzofika nini uMesaya oprofethwe ngaye. Baprofethile Isaya bathi uyeza uMesiya. Shatabobobosike. Baprofetha uHabakukhi kwathi uyeza indodana yomuntu. Kodwa masibheka akubonakala ukuthi lento eprofethiwe izokwenzeka. Njengamanje ibandla likaNkulunkulu likhohliwe ukuthi lo mhlaba awusilona ikhaya lethu. Soon and very soon siyahamba. Soon and very soon siyahamba. uYesu Mesiya, uYesu mdala unayinsuku sokuphila kwethu. uYesu umyeni wethu engumyeni wabafelokazi, ewumyeni webandla. Hoshana Mosaya. Lithi izwi kaNkulunkulu lo mprofethikazi wasikhethela ukuthi ahlale ethempelini. Bangcwele sizwe ngefamily yakhe, ngamanye amazwi kuphelile ngefamily yakhe. Hallelujah. Amen. Asizwa ngekhaya lakhe, ngamanye amazwi bengenalo ikhaya. Shani morenda asizwa bazalwane ngejob ayekade yenza. It means she was jobless. Shata Moseke. Thina namhlanje siphuma emakhaya, siphuma kuma-families wethu, kodwa namhlanje simile la yena wayengenalo ikhaya. Hallelujah. Kodwa wayikhethela wathi noma ngenalo ikhaya, likhona ikhaya lami engizoyiqombela lona. Ikhona ifamily yami, ifamily yami. Ubuthathu bukaNkulunkulu, uNkulunkulu, uKristu Jesu, uMoya Ngcwele
my families. Those are my families. Uyajabula wena osaneso ifamily yakho kahle kodwa ana wayengenayo ifamily. Uma ngabe ukhona kule ndawo awunayo ifamily, ikhona ifamily yasekhaya sunini. Ukhona uNkulunkulu, ukhona uJesu, ukhona umoya ingcwele. Ona Masaya Shikarabasaya wayengenayo ikhaya, but she chose ukuthi ngizohamba ngiyozenzela ikhaya la. Wangena ethempelini, wahlala ethempelini, walenza ithempeli laba ikhaya lakhe. Lafudumala ikhaya ngoba ikhaya liyafudumala uma linomuntu owasana naye. Ungenile ushiya ifamily yakhe enkulunkulu noJesu nomoya ingcwele, wangena ekhaya lakhe. Ikhaya livuthiwe, ikhaya lisethempelini. Oh hallelujah. Thank you Holy Spirit. Ngithe wayengenayo occupation shada moseya hola mama saya, kodwa lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane i-occupation yakhe wazenzela yona ukuthi athi mina ngizothi mangihlala kuleli ekhaya i-occupation yami ukuthi ngizothandaza imini nobusuku, ngiyathandaza ihlobo nobusika, ngiyathandaza ikhathi sonke, ngiyathandaza uma kungena isama uyathandaza, iwinter uyathandaza, ispring uyathandaza, i-autumn uyathandaza. Ngamanye amazwi lifestyle yakhe yaphenduka yaba i-job yakhe, i-occupation yakhe. Ake ngibingelela abantu abathi khona i-occupation. Angeke size sabheka ugovernment kuphela kodwa sohlala ethempelini. Thina we are occupied, thina we are having a job. Ukuhlala ethempelini, ukuhlala noNkulunkulu, ukubuyisa imessage kaNkulunkulu, ukubuyisa izinto zasebandleni. Oh hallelujah. Ona Masaya Raboshela lithi izwi kaNkulunkulu wahlaleni kwakhe, akahlala nge-empty kodwa wahlala ebamba i-revelation, ebamba isithembiso. Ngoba uyinkinga umzalwane obakhona enkonzweni, sibale sibabona abantu ukuthi baningi bangaka kodwa lo mzalwane akanayo i-revelation. Lo mzalwane akanaso isambulo. Ingakho masihamba endleleni abantu sibabona bashiyeka endleleni. As we are running a race, sibona abantu bashiyeka endleleni kanti abazange baze babe naso isambulo. Ilona lo mzalwane kumele ukuthi abe naso isambulo ngempilo yakhe yokukholwa. Kumele wazi ukuthi izinto zizofika zikushaye, ama-storms azokushaya left, right and center, kodwa ubambelele esithembisweni sokuthi uKristu Jesu uyabuya masinya. Ona Masaya, Ona Moshaka, she was devoted. Ehlala noNkulunkulu zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Lithi izwi kaNkulunkulu waze ngiyacabanga ukuthi wasuka kwi-age eyintombi ngoba umyeni wakhe usheshile uhamba waze wangena eMamaland kodwa akamshiyanga uNkulunkulu wakhe, waze wangena eGogoland ngoba bancane abantu abangaba no-84 years babe besahlele ethempelini bebambelele kuNkulunkulu. Kodwa praise be to God ukuthi u-Ana wahlala ethempelini zonke insuku zokuphila wakhe ebamba isithembiso sokuthi uYesu Mesiya, uYesu Kristu Jesu ufuna ukumlinda asazalwe. uKristu Jesu ngizwile
iprofethi eyiningi ayikakabonakali lapha kuthina. Kumele sihlale, kumele sihlale, kumele sihlale size isalaniseke iprofethi. Shanti Mohada Sahala Bosa. Lithizwa uNkulunkulu kwakukhona nendoda endala uSimiyoni. uSimiyoni naye wehleli ethempelini. Ngiyacabanga ukuthi because ithempeli kwakuyithempeli elino-order, wayengeke baze babonane. Kwabangaba segcekeni lodwa kodwa babengabonani. uSimiyoni naye uzwile ukuthi uYesu Mesiya naye he was devoted, wahlala ethempelini. Ngoba bazalwana kubona abantu besifazane kuphela okumele ukuthi bahlala ethempelini. Siyawadinga amadoda, siyadinga ibandla ligcwaliswe ngamadoda. Amadoda namhlanje powerless, amadoda namhlanje ayasaba, angenwe umoya kwasaba. Kodwa siyathandaza ukuthi uNkulunkulu asifusele abantu abazofana noSimiyoni, abazohlala ethempelini likaNkulunkulu. Siyathandaza abafuswa la bekhona eKZN, abafuswe eSouth Africa, abafuswe kuzo zonke indawo, abafuswe oSimiyoni. Ona Masaya Shikathabosaya. Lithi izwi kaNkulunkulu bangcwele, u-Ana wahlala kunama-obstacles because i-altare lihlukene kayi-4. Hallelujah. Kwakukhona an outer court lapha kwakuhlala noma ubani, all the Gentiles, ngoba insindiso kwakungathi eyamaJuda kuphela. Thina kwakufanele ngabe sihleli kwi-outer court. Lithi izwi kaNkulunkulu, u-Ana ehleli khona lapho ene-obstacle. Angazi ukuthi yiphi i-obstacle yakho. Ngenzeka ukuthi indoda yakho i-obstacle yakho. Ngenzeka ukuthi umntwana wakho uyaphuza udla ama-drugs, i-obstacle yakho. Kodwa sibona u-Ana akazange azayeka ukuya uhlala ethempelini ene-obstacle enjalo, engavumelekile ukuthi aye endaweni engcwele, kodwa wahlala ngaphandle kwi-outer court. Kwahamba i-outer court, i-inner court yaba khona. I-inner court mayikhona wakhishwa yabesifazane, i-court yabesifazane wakhishwa eyabesilisa ngala. Sabona u-Ana ehlala ngala kwayabesifazane, uSimiyoni wahlala ngala. Kephi-ke manje kwi-inner court? Oh hallelujah, oh hallelujah. Ikhona i-inner court, which is the place that is called the Holy of Holies. Kodwa babengavumelekile ukuthi bangene. Kwakunomgoqo ukuthi abakufanele bangene in the place of God. Kwangena abaphristi kuphela abakhethela ukuthi bazokwenza iservice yokunikela ngezono zabantu. Wahlala u-Ana, asimbone complain, wahlala in the court of women. Ladies and gentlemen, akhulume nabantu besifazane, ake uhlala enkonzweni yakho, ake uhlala noma ungashumayeli, ake uhlala noma ungabonwa,
ake uhlale noma unga-appreciate ngoba uNkulunkulu uzosebenza ngama-non-sensitive kulezi nsuku. Ake uhlale noma bengakwazi, ake uhlale noma ama-limitations akhona, ake uhlale. Onda Masaya shikhatha bosela ngithi mina ngizobona umama omdala, umama uLithuli, ngibona ingane nje encane ebamba umphongolo bazalwane, umphongolo kaJehova. Ngibona ingane encane elalela iphimbo likaNkulunkulu yabamba irevelation. Kukhona isaphula akumele usibone before wehla kule ndawo. Kukhona isaphula uNkulunkulu azongiphulela sona. Kukhona isaphula impilo yakhe ayisoze yafana nakuqala. Impilo yakhe ayisoze yafana nakuqala. Oh hallelujah. Uyaphuma wena, uphuma in the court of women, ungena in the holy of holies. Uyangena endaweni engcwele, siyangena ngomandla amakhulu, siyangena no limitation. Ona Masaya robosha shina robo Tessa lindile elindile amehlele ethempelini kaNkulunkulu ebungcweleni enemeseya reboshana shita baba baseni kanti uzosho ukuthi one day ubona uSimiyoni nabazala babili bephethe ingane, uSimiyoni eyicamelisela esifubeni ingane. Wathi mangabe bheka wangawakholwa amehlo akhe, kanti indodana yabuthathu bezulu sayikhona, sayizaliwe. Isiprofetho siyaqala manje, siyasolveka irevelation njengamanje iyasuka kwelikamoya ize enyameni. Wathi mangabe mbheka uSimiyoni wabona ukuthi uphethe inkosi yamakhosi, uphethe umbuso wababusi esamncane, ena 40 days emncane. uHana waqhuma wahamba wayakhothama wathi uyinkosi yamakhosi. Wabubamba irevelation, irevelation wayibambile. Wathi uyinkosi yamakhosi, wathi ungumbusi wababusi, wathi ungumembulo wemfihlakalo, wathi bayede, wathi inkosi yamakhosi, wathi nguwe wedwa onkotsiweyo ewandana. 40 days yangena inkosi yamakhosi. Shakathi bosela shino noroho bamasaya. Ngivumelene ukuthi ukuba uAna waye umuntu wenyama, wayengeke azabone noma esengenile uJesu. Njengoba nebandla lingaboni ukuthi isikhatsini njengamanje, isikhathi lesi sokuthi ibandla alibe ndawonye. Shakathi bosukuko kusho ukuthini ungena kaJesu ethempelini likaNkulunkulu wabreakeka ama-walls. Udonga olwaluseparate uAna nendawo engcwele la breaka. Oh ngivumelani ngithi sizobreaka wonke ama-walls. Sonke intonga eyibambile siyawa. Ola Masaya nokosheke intonga zamasonto alikho isonto elingcono. uJesu uyabuya uzonatha ibandla lakhe, alikho isonto elingcono, akekho umuntu ongcono. Sonke silelwe sifuna uBaba, sifuna umoya kaNkulunkulu, sifuna ubuthathu amazulu. Break indonga zamasonto. Ngivumelene ngithi sizobreaka
indonga phakathi kwabantu besilisa nabantu besifazane sizosho ukuthi from now onwards akukho kufa kwabantu besifazane because the madoda azobamba i-revelation ukuthi siyangena indonga iwile sokuthi mina ngowesifazane mina ngowesilisa siyawa osanta baseke siyawa indonga sokubukelana phansi siyawa ora basekele besiya ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha shakathi boboseke sisowisa indonga khona abantu bacabanga ukuthi uma umnyama ngazathi into nje yokuhlupheka engathi into yokuba rich into yabantu bese abantu abamhlophe namhlanje sizobreaka indonga zobuphofu shakathi boboseke siyawindonga sobufunda ubuphofu siyawindonga zobuphofu siyawindonga zobuphofu uthi uNkulunkulu bayikhuluma nesizwe khuluma noAbraham emdalile uthi zalane nande nikhulisa umhlaba niwunqobe nibuse phezu kwawo siyabusa thina siyabusa shikhatha momorekele besaya rahanda siyawa indonga zobuhlanga athi mina ngumXhosa umuntu ngingcono amaZulu lawa ngcono ngimhlophe mina ngingcono ngimnyama mina ngingcono akekho angcono phambi kwahlalo sikaNkulunkulu siyahlala ngemisebenzi imisebenzi yona ezosi-allocate ukuthi uyendaweni engcwele noma uyesihogweni bona masaya rabasaya zawa indonga zama limitations kukhona abantu la okufanele babhodloze indonga kahle wena ugcotshwa ngalendlela le nami impela kufanele ngabe ngime la kufanele ngabe kume wena la kodwa uNkulunkulu bazalwane has ordained you has chosen you ukuthi uhamba nje awusazi ukuthi ugcotshwa kangakanani uhamba nje awuyiboni ukuthi uphethe hallelujah esaya rababoseke siyawindonga ze-inferiority complex umuntu okuyibukela phansi siyawa yasala basaya ngibona namhlanje kuvuso ana abantu abazohlala ethempelini abantu abazonxusela abafundisi abantu abazonxusela ibandla abantu abazonxusela ugovernment bamnxusela ukuthi akazane noNkulunkulu haleluya siyawindonga ulindeni oshaya rabasaya namhlanje seyiwisa indonga ephambi kwakho engaphambi kwakho seyiwisa esemve kwakho seyiwisa esemaceleni seyiwisa esibheka phezulu lapho usizo lwethu lukhona usizo lwethu lukuye owenzile amazulu nomhlaba siyawa ngiyibona zami sayiwile ngiyibona zami
Phambi kwabantu ongazikaze nje ucabanga ukuthi uyoma phambi kwabantu ungalingi uyibheke ukuthi umncane ungalingi nje uyibheke ukuthi umncane ungalingi uyibheke ukuthi uvelaphi la uvela khona nivela ezeni ungalingi uyibheke ngoba uNkulunkulu kulezi insuku usemsebenzini usebenzisa abantu abanhliziyo yabo ivuma nangu umuntu echuza uNkulunkulu namhlanje impilo yakhe ayisoze yafana ukhuluma ngokwendalo kodwa God uzokhulumisa yena shakatha boseke akhona ngiyababona ngebezo kwelikamoya bakhona abantu oshakana mama sekele besi uzokhuluma izinto engaziwa wena uzokhuluma izinto ezilande moyeni wena uzokhuluma wena izinto sasezulwini ula emhlabeni shakatha basaya wena kala basakala basika This is the time of the church. Nina, you are the heads of the church. Unkulunkulu thembe nina. Unkulunkulu uzanigcwalisa with this grace. Unkulunkulu uzanigcwalisa with this favor. Wantana babase kwadabuka iseparation the wall eyayivimbe uAma yiyo lesizoyidabuka namhlanje yiyo lesizoyidabuka sidabuka ushata sidabuka Habakuk uqala Habakuk is crying and uNkulunkulu khona uHabakuk confronted God lento engiyithanda yenze uHabakuk bazalwane we need to confront our Father. We are his friends. We need to confront him. Lithi uNkulunkulu uHabakuk wahamba umconfront uNkulunkulu wathi uNkulunkulu
Why uvumela isono kangaka? Why abantu badla isono fork and knife? Wena uNkulunkulu uthule. Ngamanye amazwi wena uNkulunkulu ufuna ukuthi sihlekwe ngabantu kube ngazathi ukukholwa akukho, ngoba abantu basezonweni, abantu bayasidla isono, abantu basemanyaleni, abantu benza ukuthanda kwabo. Number 2, uthi uNkulunkulu, I want to confront you ukuthi sikhona phakathi ebandleni siyamkhola uNkulunkulu but siyahlupheka. Yini kube ngazathi uNkulunkulu wethu akaphili? Yini ungathi uNkulunkulu wethu akayena uJehova Jireh, the Lord our provider? Sikhona enkonzweni kodwa siyagula. Yini ngazathi uNkulunkulu wethu akuyena uJehova Rafa, uNkulunkulu ophilisayo? Wakhala uHabakuk ekhala kuNkulunkulu, wathi uNkulunkulu emphendula ku chapter number 2, wathi weHabakuk, yiba nombono. Lo mbono lo uthathe ushicilele phansi ubhale, noma ungabona ngazathi manje izinto imelene nawe, kodwa umbono uyalindwa, ngoba umbono wesikhathi. Ungabona abantu besetshenziswa uNkulunkulu bese uyacomplaina ngoba uya-abhotha. Umbono uyalindwa, umbono wesikhathi. Nawe siyeza isikhathi sakho, uNkulunkulu uzakuthoba, uNkulunkulu uzakuprovide. Linda isikhathi, sesifikile isikhathi, sesikhona lesikhathi. Ulobe lo mbono lo, ulobe ubhale ey'bhebheni zamanje. Usho kuHabakuk, ngithi mina kuwe awubhale ey'bhebheni zenhliziyo yakho. Awubambe irevelation, bhala enhliziyweni yakho. Awuconfront uNkulunkulu uthi uNkulunkulu usekhona. Ngamanye amazwi ethini uNkulunkulu? Wayethi ngisahleli esihlalweni sami sobukhosi, ngisho njalo ngithi usahleli, usahleli esihlalweni sakhe sobukhosi. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, kodwa yena usahleli esihlalweni sakhe sobukhosi. Noma bangamelana nawe, kodwa yena uhleli, icebo lakhe lizofezeka. Usahleli kotha Masaya. Thank you, Holy Spirit. Uhlele esihlalweni sakhe sobukhosi, uready yena, uready. Shakatha basihele besana, akhakhani monereketha babasana. Koshaka, today we're going to break the limitations. Ana Masaya, Mama uthule ne-leadership yakho size ngaphambili. Ngibona lenqola igijima njengesitimela, singena ngaphansi sibrukutshele ngale inyoka iyoqeda yonke iSouth Africa, idludlule ngaseSouth Africa. Insimbi edlezinye, insimbi edlezinye. Asihambi phela sihambisa uqobo lwethu, sihambisa izwi kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liyinsimbi edlezinye. Oh haleluya. Ngenze ukuthi ukhona uyicela kaNkulunkulu, cela ugijime use ngaphambili. Baba umthethwa akhashikhatha khanda boboseke. Let's come and break the walls in the name of Jesus. Let's come and break the walls in the name of Jesus. Ake uvule umlomo wakho in the name of Jesus. Yakashaka warakata mahele besika, warakata mayekele basake. Shikata bebebesi, shikata boboseke bebesi. Woo! Shakati boseke bebe, yakata bebesi. Woo! Mighty Jesus, akashakati boboseke. Oh Jesus. Endabeni kaJehova wathi ekhuphuka Abrahama, ekhuphuka no-Isaka, okanye namazulu asemsebenzini. Oshakala basiya
Receiving the double portion. We are receiving unlimited anointing of We're breaking the walls. We're breaking the walls. Sikhathela ungabi nazo indawo zokukhonzela uNkulunkulu. Akekho umfundisi othi mina ngine-faith yokuthi sizokwakha ebandleni lami. Gijimisa ngaphambili. Shakathi kubosehele besaya rakatha bahala. Uphala babasekhethe bebesiha rababosha. Yes, shakalamosa. Already in the spirit sakukhona. Sayikhona.
Hallelujah.